ukudla kwase next chapter ngakunikeza 10 out of 10. Ithi kumnandi kakhulu yonke into ngakho. Ukudla kwala next chapter ngingakunikeza 10 out of 10. It's superb. I won't lie to you. Superb and it's very filling. Shout out to the next chapter. Shout out to the next chapter. Omunye mayifike la usuke ezo order next chapter but omunye ulana ngoba uzofuna uthando and to begin the next chapter. I'm talking about usiphe ekuyena osibhalele wathi ucela simsize. Ethola olathile and makuthi naye uyintokazi elayithile. Then uzoyiqoma le ndoda ahambe la sekungeyakhe. Greetings. Hello Dumela. Hi and welcome to another amazing episode of I Have a Crush on You. You are watching Select Africa TV and igama lami nguSine Ngwakanene. But of course, if VIP lasemhlabeni elifana nawe gets to call me Wandama 2K and nami ngi2K. Asingene ngaphakathi ke socheck ukuthi couple lethu ezenga namhlanje. Ithini into yabo zikhipha boma what? I'm hoping izohlangana. But see what you'll find out. You follow me and when you do that, remember to also follow Select Africa TV across all social media platforms. Subscribe to this YouTube channel. Okwamanje ngifuna nje singene. Enye nenye sizoxoxa later. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo soba two. And please tell uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Sanibona igama lami uSipha Sibongo ngwaNdlovu. Ngihlala endaweni la eThekwini kodwa ngokusuka emakhaya ngisuka eNtuba ngala kaZulu. So ngibhalele la ekhaya ngoba bengicela bengisize ngokuthi ngithole intombazane ngeke ngahlangana nayo ohambeni sike saba nalo namajita ku December singala Eastern Cape endaweni yase Flagstaff. So ngathi kuyona lo hambo lethu wasale sekwenzeka into enhle kakhulu enganga expectile ukuthi vele ngifice umuntu lapho engizomthanda. Ngabona ngathi yena phakade lami sifanelene naye. So isona sizathu senza ukuthi ngibhalele abantu bale ekhaya bengisifiso sokuthi bangisize ngalo daba gcina ngimthola lo muntu awolala ekhaya. Qhubeka into wesandleni yazoko. Ngiyadlala mfethu. So uthola umuntu kude kanje uma kuthiwa uyamthola njengamanje njengoba uzokhuluma naye and uyavuma ukuthi abe intombi yakho. Uhlala Eastern Cape full time noma because ngizama ukucheck ukuthi mangabe eqoma shuthi nzo long distance. Amamele long distance singamane sibe long distance sidinga manje ngimtholile. Cha uyimiseleke. So exoxeni kwenu nafika apha niyakhuluma kwaThapha? Yeah, enye into le engayithanda kuyena ngaqala ukaba challenging akubanga lula ngehlanga nje ngathi ngehlanga. Because waqala wagoloza nenamba khona. Agcina kodwa ngithola lokho kwa Facebook i-account number. So saxhumana ku Facebook kwalokho sixoxa Facebook. Wagcina sekwazi ukuthi anginike inamba ya WhatsApp ku Facebook. Ngisanda ukuthola. Sesiyakhona manje ukuxhumana. So exoxeni kwenu sekuvezile ukuthi uhlala phi? Yeah, uvezile ukuthi unokuvakasha ngapha but usamningi Eastern Cape. Okay, cool. So yini eyakwenza ukuthi besides ukuthi it was a challenge ukuthi uthole inamba nani ukuthi akusumuntu olula yini enye wayithanda ngayo sisi? Muhle. Kids. Muhle mekahle yathandeka noma usukhuluma ke naye uyabona ukuthi no ingqondo khona into engibone ngathi balekile umuntu esifazana besides ubuhle nokuma kahle ngiyamthemba ngomqondo ukuthi into ekhuluma iyayenza sense so ngiyacabanga ukuthi nasempilweni yami izofika iyenza sense. Angazi ukuthi wesingakho umuntu esilise ngithi bengikhuluma naye ngimbuza ukuthi awuthandani ngalo sisi highlight le part yengqondo futhi ibalekile ne? Cha sibalekile wona key because shingamuthi kanjani nesigcina mongacabangi. Guys ngiqani lokuthanda ingqondo nina ngoba nina benithanda amantombazana amahle amekahle manje umuntu mangabe engenangqondo semile senze njani isingawathola amaphakade ke manje la. Ngeke sidira kwazi ukuthi ungafika endlini yami ubone ukuthi sofa wami udabukile uthathe imali ngizothenga amasavana ngifuna umuntu ezosimela ifika asathathe imali ngizothenga usofa. And yena ngimbuye ngamthemba ngathi ile nhlobo so far into engisambone ngayo. So uthi ufuna nothenga usofa ngoba ubona ngathi usofa silahlane wakho. Period. Okay, so ready ukuthi umbone? Angigreat ukumbona noma awungisathi ngiyabuza. Alikhona ufana. Liqeda ngani uyaphuza ngikutholela iStiff? Tholela uBhiya nyanya. Juice uzobarazi ungaze ngimoshe. Ungazomosha ne? Okay, cool. Asambe besembona. Mbukeli we Select Africa TV. You are watching I Have a Crush on You. Usiphe has a crush on her. And we are about to find out how she takes it
ungayindawo because in 5 4 3 2 1 we are revealing the girl. Friday, I am chilling here with Usiso Paleliwe. Her name is Olathile and she's the one who's singing Namhlanje on the show. How are you doing, darling? Ngiyaphila. Igama lami Busine Ngwakanene and I'm with Select Africa TV. So ngiyazi ukuthi confused ukuthi sifunani lana, why is it table for 2? Why faka ama mic, why no camera? So, kuno he obhalile on the show. Kamele show bangithi I have a crush on you. Yes. What he has a crush on you. So together you guys are salt and pepper. That's why we are here on this table, literally, Jengalab. Okay. Analogy make sense? Yeah, ndiyakuzwa sis. So ufila kanjani ukuthi nje uzoshelwa nje akukhona ukuthi kunjani? Yo ndothukile kakhulu because yo Uthuswa vela yini? ngokuyibona e-TV le way akaze ngaze ngicingele into bana Ngabe ingaze uwe. bendimo lana. Yabo. So kulabantu abaseke bakushela before noma bakushela currently akekho nje romantic nje. Osekwakushayela ipahle nje. Hayi. Ayishuthi lo size ngaye manje kuye yabo. He's the one. Mhlambe ke. Wamiyeka la ngiyobona ukuthi ayishuthi awuyimiselanga wena ngokuthengelwa imbali. uValentine sekwa Valentine? Angikuhlazi ngiyabuza yazi ngibuzelani Why? lo wamanje ke lengize ngaye Oh hayi ke. yabo uthi romantic uletha Indlela- ama camera uthi table for 2 wabanjani angisho ukuthi ngithini phela ngoba wakamboni Yeah. but so kubantu bakho nje obaziyo that you talk to ama talking stage ukhona ongamcabangela ukuthi ngenste nje do you have anyone in mind? Yo. Hayi ngeke ngabandlala ngayo sis. Yabo because yo abafana ngaphandle abathembakalanga into oqala. Say that again. Abafana abathembakalanga. So ngeke ngigqibe into bana ndithi khona ozondizi ngaze yandenze into kanje. Mhlambe uchuziwe ke zizinyanya zakube yendinasekhaya. Mhlambe zakloka. Ungokhethiweyo ngaba phansi cha wahamba la ungaqumile ngiyokubona ukuthi une problem sekhethe inyanya. Awu kahle bo. So are you nervous, are you excited, are you happy? Zonke. All in one. Sihlangene endaweni eyi-1. Yini engabe 10 off kulo guy ofisa ukuthi ungayitholi kuyena? Yo, yabona umuntu olawulayo. Hayi ngeke. Okay, anandaba ne-reality yakhe like ngifuna aphile afike enguyena like angazenzi umuntu engenguye. Aphinde uzophinde futhi when it comes to into bana mase bakhona ama ups and downs endaweni. Angazi amayiboni bakhona indaweni ehluleka kuzo yabo. Sesha umthetho njani sifikeni lapho but abe right nje ngifuna abe nguye angasabi ezenza into engenguye. So amfuna ufana ukushayela umthetho. Hayi. Ufuna ukulibeka libeke No, masibe kwilane eyi-1. onibonisayo no2 but hayi ukuthi akutshele ukuthi anganethi banento ethile no njani sifikeni lapho. awuyotata Angotata kaloku nto mama umthetho ngutata. Cleans up. Okay, no, I hear you. So singambring out ukuthi umbone. Ngathi awukho ready. No, kunyanzelekile ngibe ready because yabo. Sayekho enye choice ne. Ayikho. Sendize ndafika la. All right. In 5 4 3 2 1 let us see the man. Sawubona njani ola? Ndiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaxolisa ukubizela endaweni kanje isikhathi lapho ungalindelanga. Phinde ngibonge nokuthi ukwazile ukufika wona. Okay. So asiyo igama lami salikhumbula yonke into phela. Siphe Ndlovu. Sahlangana e-Eastern Cape ku-December ngiyi-trip namajidi. Oh yeah ndiyakhumbula. Yeah, Uso so- ngoDisemba ndithi. Yabanga ngo-December. Yeah, ndiyakhumbula. Manje yakhola mangithi from lapho isithombe sakhe akabe sisuka emqondweni wami. Hayibo. Ngempela sonke mengakhola nokuthi lapho sazophinde ngikubona ngakulazi ngokushesha. Sengijabula ukuthi kwazile ukufika. Ngocabanga ngazi singabe kubizeleni la. Ngabandlala ngayo because basinsi ndaqobelisha nawe on Facebook and ndawuye ku Facebook so yabo into ezikanjalo. No right. So ukubizelela kwabe ngifuna kube khona mhlawumbe into esesimahlanganisa basingasakwazi ukuthi sihlukanise. Kodwa ke singengajaki singaqala mhlawumbe sazane kangcono ukuthi uyaphuza sisikela sewaqeda. Oh,
Okay. just nje ukwazi order ngithi igama. Yeah. Okay, when it comes to into ezikanjalo, mna mosiyana bamphuma eSt Cape ne. Yeah. And ndiphuma phansi edolophu yase Flagstaff. Yeah, fixed up. So yeah, ndizelana kungoba inxa yakho ne. Yeah. So okay. Isikolo nisiqebile last year. And last year ndaya ecollege. So kwaba khona ups and downs. Then ngoku ndabese ngiyenze ndibuye ndihlala phansi. Ndaya AC mosi college yampilana ne TVET le college yaseThekwini. Yeah. So ke ngolonyaka I have to ba ndiphinde ndibuye ndize ngapha. So ndizokhangela into zomsebenzi yabo because ngizokwazi ba ngene kahle next year esikolweni. Next day uzobuza uhlala ngapha eThekwini. Yeah, permanent kusho khona manje sizobe isikole sesithethe ngapha. Oh, ngathi uthi uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe. Nathi indlela le. Yeah. Manje uyaphuza ola ujabula kanjani ngesiphethamini sakhe khona isikhathi sokujabula. Yo. Hayi aniphuzi shema ngifuna ukuxoxela ixesha elininzi hlezi nisendlini because anabo nabangani yabo. Hlezi nisendlini nje. Yeah, and mama ndiphuma out ngizophumela ngokwami nizibethe ngomoya then bese kuye endlini. Alright, njani ubasaba abafana? Abona when it comes to umjita ezobe eMplita. Yabo? Hayi ke. Ejak. Hayi. Because ndikhule nabo abafana ne because andiboyiki ndikhule nabo yabo. Oh, So le bisegazini. Eish. Ah, ngiyakuzwa. Yeah. So nami asifisa ungaza ngezi. Yeah. Mina ngokuzala ngizalele eMtuba emakhaya kaZulu kodwa ngihlala eThekwini Avoka. Then lapho ngiyasebenza as a controller ekampanini ama-security. So sekunami unyaka wami wesibili le ngisebenza lapho kuleyo ndawo. Then so ukuhlangana kwami la eSt Cape ila ngayitshela kona ukuthi mhlawumbe nayo intombazane engase ngiqale something especial na ngoba nangathi mangibuka ngabona into especial. Hayi. Ngempela. Hayi. Indaba sabafana vana singakholakali njalo masikhala nje. Hayi why ningakholakali vele? Izenzo zenu bayaqala phela. Kodwa ngaze ngikwenzele ukuthi angisokuba. No, kuthiwa bathini ngizobe kanje okay libe ngesizulu. Kuthiwa ke na umZulu. Uma izambani elibolile yakhona ne shuthi wonke abolile. Hayi ngiphikise nalokho okushoyo. Yeah. Kodwa ke nami ngiyakhoyela kuthenini unakho nje khona kubadinga ukubona kuqala eSt Cape ngiqala ukubona. And then ngathi mase sengibuyele ngala eThekwini so sengixoxela amajita nje ngentombazane engihlangane nayo okuwena ola yabo. Yeah. Athini abantu nje most hayi bese relaxa okudalelwe wena kuzofika kuwena nomilanga selishona. Yeah. Ahlala shona amalanga azaba amaningi. Kwase kwafika futhi okunye ukuthi into eyifunayo ayilanda. Ukusona sizathu ugcine sengibhalela abantu bale ekhaya cause ugcine sengibona ukuthi into eyifunayo uyayilandela noma uyayilanda wena. Mangisi ngizokulinda mina uzofika mina isosisho leso sezulu angisikholelwanga. So ngidecided ukuthi ngikubhalele la ngizokutshela ukuthi ake ngithembise izulu nomhlaba ngoba lokho akusikho kwami kaNkulunkulu. Mina engakuthembisa kona inhliziyo nesikhathi nenhlonipho. Ngoba lapha ekhaya adingeka manje. Yo. Basadinga mina phela. Hayibo. Thomas endoda akaphikiswa. So ndiyakuva ne? Yeah. Ndiphinde ndingakuva. Okweliphi icala? Ndiyakuva dewechaza ngakhona into bana okay akunjani uziva njani yabo. Kodwa ke yo umuntu udala gqoke ukumbona mhlawumbe masomgqibela last year ngoDecember. Nalapho sasiqala ubonana for sure noba phofu mna ndandisitsho nathi lo muntu lona landiqala mos ndiqibelise and ndamkhupha nasengqondweni. Nami ngangiqala ukubona kodwa ke mina umehluko ukuthi awuzange uphume engqondweni. Ngalokho wahlala kakhulu azwangenela nasenhliziyweni. Azofika ekuthenini ngiyaphoqa ukuthi ngibhalele abantu bala ekhaya ukuze ngithole le thuba le. And ngifisa ukuthi aqhubeke abe maningi amathuba kanje ngingabe lokugcinelela namhlanje. Ngiyakuzwa. Uzwa kahle and ke yo isicelo sakho fodini
in the worst part kuma-camera. Ngiyaqinisa. Yo, Asibengena option. ukoyika konke kodwa kubuzisa ama-camera or indlela ubufuna uzama ukunifumana ngayo because nje. Indlela yokufumana ngibone ngathi izoba lula iyona le. Okay. Nanokuthi ayisibindi nami ngiyasaba nami bengisaba nginayo uvalo indaba yamakhamera mina but buye ngabona ukuthi kusala into moyifuna kumele enze noma yini uzithola ngini so nami ngithe isibindi ngisebenzise kwenzele lokho kwenzakala manje kunzima ngisho ukushare ngiyasaba amantombazane Anhleki. Anhleki serious. ngiyasaba amantombazane but ke then kuwena kufike la kuthini khona awuzibeki awukhipheke emqondweni Cabu serious na? serious. Okay. So ake ngithembise izwi nomhlaba lokho akukhona kwami kodwa okwesikhathi ngothando bengithembisa wena bengicela ithuba nje noma lokho kuyasinda lefizio yakho. Okay, ngiyakubona ne. Okay, to be honest man ngithethi inyani. Yabo? Singabantu. Iba khona lanto uma uqala ubona umuntu yabo ube khona lanto bangandani uthi crush noba zi feelings ezikhathi zigijima. No ndakuthanda first time uqala ukubona. Noma nje bengathi ngithanda wangichaza yabo. Alright. But ndayikhipha lonto as siyazi abantu abaninzi abafana bamaZulu bathanda ukudlalana. Yabo. Abazulu omnyama. Serious. So zange definitely nafaka khona ngqondo into bana yo abaZulu besiphatha abafana bakhona amantombazana ayadlala ngawo yabo. So okay sasinqobola ke and I develop ama feelings andifuna ukuxoxela ne ngathanda ukuthi enkosi ngonibhalela lana phinde ndithi hayi yabo because ngathanda ukuthi ngiyabonga ngokunibhalela la yabo phinde futhi ndale yazi why inside Aliswa bengaqonda ubana ngaze ndize like public ngaze ubhalele crush on you abengena choice ukude istimkepa ngikwazi ukuthola it's not like ngiyakuthola yini endlini ndinyanisile she so ibona abantu abakwazile ukuthi bekuthole laba ngithi uvula mina because I disconnect ku Facebook okay kha account yami so nami bengena choice and ungithembe mangithi umuntu onamahloni ngiyawasaba abantu ngithoba ukuthi ngisho amantombazane ngiyawasaba kodwa kuthatha isibindi nokuzazi ukuthi ngifunani ukuthi ngikubhalele ukuthi uzelani. Okay, hayi ngiyakuzwa ngoba bathi uthando naye ngiyakwazi ngokuvala ya ne hayi ndiyakuva so ke udinga uba ndiphendule yonke into wayithetha. ngidinga ukuthi uphendule wena lokho ucabangayo noma lokho okufilayo ngaphakathi kodwa mina uma ukuthi ngisingizwile mhlawumbe ngizama ukuthini kuwena uchaze kabanzi like ndiyakuva niba sahlangana kwathi yawo njengamanje akekho umuntu okhona empilweni yami wesifazane akekho umuntu okhona kwamanje Dikuthembe ngithemba akekho ayibo enye into ezongenza ukuthi lapho ngithembe iye yamakhamera le phela sazi mhlawumbe umbhayibhile ezothi ke na shuthi isho ngeke elikhona la webake nabasingabantu yabo understand understand okay someone got so sabonga ikhonto abantu understand yes yabona mina mangathiwa sekuphoqa ukuthi sabonga mangathiwa sekuphoqa ukuthi mina bangi-understandise ukuthi wena uzwa itesa date nomunye umuntu mina kumele ngi-understand ngiyakwazi uku-understanda leyo nto ngalwasifanani uzekele bona amantombazane ingakumbi ngokuya-understand because andithi amajida awuvapha amantombazane so ngeke nikhalaze into eninzi intombazane understandile may understand hayi bo andisho uba ndi-understanda ne but ngithi ngeke nikhalaze alright ya manje usuqedile sikela sizokuphuma kancane nge-topic yethu yothando ngikhumbulisa ngenhliziyo sisekurelax ufisa ukwenza njani uma uqedile nje ngey'nto zakho lezi zesikole nani nani eyaphi impilo okay to
the point of mna into bendiyifundela into yobana ndibe catering yabo. Ngisingakho mina mbokizana lapha wami noma ngisekhaya. Yabona, so cause ndiyakuthanda ukupheka ndifuna uxoxa. And one day ndifuna nami ndi-own eyami business when it comes to Good. yeah. Kube ndim ozobe director abantu ndingadirector ngumphathi wami, kube ndim umphathi enzo-director abantu bakena baninzi into ethini. Kodwa sisibhame ukwazi ukupheka, ukwazi ukuthi angixove igwinya ungakwazi ukuxova. Hayi kaloku yonke into iphuma iqala kwimanager ayivele isuke iqala ezinyaweni. Iqala enhloko yonke into. Manje uyavuma ube manager impilo yami. Ngiyaqala. Yo andahleka bothina abahlali. Yo. Usirious. Nami ngiyasaba na. Ngisirious. Yeah, okay. Ukhona umuntu wesilisa lapha khona empilweni yakho? No. Kodwa bona usukhulukhulu bathanda bonke abantu bakhe. Ikhona ifridge yini? Of course ikhona. Nasekhaya ikhona, abosifanelene manje. Oh, hayi. Kanjalo nje nesicapha sikhona kini nasekhaya sikhona isicapha sifanelene nje ola. Ngiyakuzwa. Okay. Asitshe. Miss Chef angithi. Asitshe Miss Chef. Hayi Miss Chef. Ndisazoba nguye in future andingabi nguye ngoku. Hayi, to fake it till you make it. To fake it till you make it. Namanje uyapheka nje showcase kini. Ndiyapheka ekhaya kodwa andingabikho. Yabo. Uyopheka ekhaya so. Hayi sifike nini ngokona? Abubuzi. Yibo. Ngithi khona mocabanga lenilanga ngiyopheka ekhaya uthanda ukupheka nje. Ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga kwangesami sopheka manje. Oh hayi. Mhlambe ngelinye ilanga ngayophika. Hey. Then on navigating indaba ukuthi Eastern Cape ngala ushilo ukuthi sometimes you come here, but how often are you this side? Ngizomisa kanjani? Ever since ngoku ihlelo lokuhlala kwami Eastern Cape lizoba ncinane because kunyanzelekile ndize ngapha ndizokhangela for indaba zomsebenzi yabo. So inoba ke eyondlela sekuba sekuzoba sekuzohlangana. So sisitoyizele. Sibonga kunina singasho ukuthi asibonga kunina ngitholile into ade ngizwela and ngoba kade ngangifuna. Ayonto eqale manje noma eqale ngale nkathi ade ngibhalela nina abantu bale ekhaya. Into yaqala ngiqala ukumbona. Yaba khona esakhona namanje and iyakhula. No zibonga ukuthi awu give up hanga mfethu asimayizinto. Even though the odds were against you, kodwa wathi nje no ngiyamlanda lo muntu. Ya khona kuba kwewathule ngize ngithi mangexoxa nabantu athi umuntu hayi face relaxa. Owakudelele wena uyofika kwenza nelanga selishona. Basi ngaphile ngabona ngathi hayi nali lishona ilanga. Nali lishona ngakafiki mina bo. Ase ngithi ngimlande ngoba sengibhalela mina kuphela ekhaya ngempela ke base kuyenzeka lokho true. Siyabonga ukuthi usithembe, siyabonga ukuthi usibhalele and I'm so glad sikwazile ukuthi nathi sikulethele umuntu wakho. Babes ngiyabonga kakhulu for your time. I mean ubungazi ukuthi uzobona yini, ne? And bengazi. Ubungazi, yes, but you still came regardless. And ubunganqaba phela uthi busy or busy. Olahlaka lo assignment yakho ubunganqaba but awungabanga. So thank you so much for availing yourself even though you didn't even know ukuthi ngidizelani and awungazi nami but uvumile still ukuthi uze la uzongibona. So thank you both of you. Siyabonga. Before ngintedele cani ngisizeka ngithi stay next chapter la. So I need you guys nani nizoqala ichapter entsha ndawonye. Ngidinga ukuthi nisho kanye nizobuka iCamera. Nisho kanye nifake excitement icathi ukuthi nikujabulela ukuba couple nithi this is our next chapter. Hell, can you do that? Okay. This is our next chapter. So buka iCamera again. Are you ready? Yes, ready? 3, 2, 1, go! This is our next chapter. And that's on page. Kunjani ukudla kwase next chapter? Be honest, out of 10. No, kids. 10 out of That's 10 top kumnandi no. njengosuku namhlanje libe. I like that. So whose idea was it to have the burgers?
It was her idea. Yeah, I can That's tell. mine. But nine to always missing a baker. No, guys, enjoy the rest of your food and the rest of your dates. Thank you so much once again, and congratulations! Alright, thanks. So i-date yami namhlanje ihambe kahle kakhulu, even more than I expected. Ihambe kahle. Hey, idate yami namhlanje ihambe kahle kakhulu ngifuna ukuxoxa. Ya. Bengingalindelanga le ndlela kwenze ngapha but ke kwenzekile. Into engithanda kakhulu nge-date namhlanje ukuthi ifike yenzeka yangaba too awkward ngale ndlela ebengitshela ngakho lo muntu ebekade ngamgcina and besingazani kakhulu, but ukwazile uku-adapta ku-situation esibhekene nayo, so yeah, ihambe kanti kuba njalo kwi-date. Okay. Into engithanda kakhulu nge-date into yokuqala ndiyaqala ngqakuza like in fact into ne-date nje ndiyaqala ngifuna ukuxoxa and ngibonile into yobana no this one number 1. Isho mhlawumbe next time ayikho into ebengathanda ukuthi yenze ngendlela ehlukile ngaphandle kokuthi udlelwane bethu uqine sazane kangcono siqhubekele phambili like a new chapter. Kale chapter entsha siqhubeke ne-chapter entsha ngempilweni yethu soba u-2. Oh okay, engifisa kwenzeke sibambisane like ndimthande naye andithande nje. Umuntu amumusha sha. Ngifisa ukubonga nje ukuthi akwazi ukuthi afike lana ngesikhathi esiningi engasitholanga, mase ngithanda ukumthembisa ukuthi hayi ngoba izulu nomhlaba akukona okwami, ngimthembisa inhliziyo ukuthi uzoyithola nesikhathi nothando. Okay. Into engathandi kuyisho kumuntu amomusha ukuthi ngithi forever yena and ngihlezi ngimthanda. Kulaba basamshela nje bengithi angibagxiki ngoba muhle uyathandeka, kodwa bengizocela ukuthi bengixolele ngoba isithathile. Engathanda ukusho kumogeli abamfunayo hayi abachithe lamanzi inkukhu ibalekile. As it turns out, ulayithile uolathile ngoba nakho siyahamba la and useqomile. Boo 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 boo. That is how we wrap up today's episode of I Have a Crush on You right here on Select Africa TV. It could be you. Mongase na wehlisa nje pride, wehlisa ukusaba, ushikwa baba on the side, and write to us on the email address down below and at Select Africa TV so kwenza iqiniso sizokusetha. Thank you so much for watching. I'll meet up with you again on the next one next weekend right here at the next chapter, same time, same place, every time, darling. Remember to subscribe to our YouTube channel and follow us across all our social media platforms. But of course, if you're happy we're called me Antama 2K and Namgi 2K, and this is how I sign out.